Sawubona ekhaya umsana uvula umsakazo sekubingelela sokwamukele nesiyabulela kakhulu ukuthi wena ube ingxenye yalomsakazo nalolu hlelo oluba njalo ngomsombuluko kuyalesihlanu emsakazweni yakho okuyinongoma 88.3 FM as well as Intokozo 101.2 FM, and we are praying ukuthi ke sijoin eminye umsakazo maduze nje ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi by next month sobe sesijoine eminye imsakazo ilandelayo. Ngikhumbuza ukuthi ngomhla ka-11 and 12 silaphana eCurries Fountain Sport Ground. 11 and 12 ungaphoswa ungaphuthelwa. A chosen generation imeme uPastor Mkhuba. Siyamazi uPastor Mkhuba we-Church Defenders ne-UPN will be Curries Fountain ngomhla ka-11 kuLwesihlanu ngo-6 ntambama kuya ku-9 as well as Saturday ekuseni ngo-9 kuya ku-2. So ke please ibe ngxenye leyo nkonzo enkulukazi mema kumphakathi wonke i-KZN yonke kule nkonzo enkulu kangaka laphayana eCurries Fountain Sport Ground ngomhla ka-11 and 12 September 2026. Yabona ngalesikhathi nakanjani ukhona kamacingwane esokhuluma naye izindaba ezibalekile ezithinta ezempilo. It's very important. Impilo yakho isezandleni zakho. Khumbule lokho kubalekile ukuthi udlane ngomlomo wakho kukwena, you decide. Kungenzeka sewudlile, kungenzeka soyiphilile impilo ne-environment ophila kuyona iyakuphoqa ukuthi ngempela akube njengoba kunje umsebenzi osebenzayo iwona okuphoqayo ukuthi ugcine ukulethela izifo eziningi. Ukhona ke okamacingwane ukuba kulekelele kuthene ngempela uphila njani lezi zifo esezihaqile egazini, wenza njani ukuthi ngempela ugcine ke u-right nawo uphila impilo efanelekile, ungaphili uhlezi ubabaza amahlala khona, yabona uzwamukele ezinye izifo egazini kanti ubungalekeleleka. Amacingwane asikubiyele sikwamukele namhlanje emsakazweni. Ngiyabingelela Mfundisi Bhele, ngiyabingelela kubalaleli beNtokozo FM kanye nabalaleli baNongoma FM. Sibonga kakhulu kamacingwane leli thubo sinikelo namhlanje basikhulume nawe. Sizokhuluma izinto ezibalekile. Number 1 asikhulume le daba lika sweet ukuthi abantu abakholwa ukuthi lo sweet usweet ngempela wezimanga. Mabecabanga ukuthi usweet ngicathi bacabanga ukuthi usho nje mhlawumbe amaphilisi athizeni kanti usweet nje omunye ngomntwana osizakalayo. Mhlawumbe sibachazele ngale product ka sweet qala. Ngiyabonga kakhulu Mfundisi, ngiphinde ngibone kakhulu nje kubalaleli, abalaleli bayafona, bayabuza ngezimo ababhekene nazo emzimbeni, bafuna usweet ngapha nangapha. Ngiyabonga kakhulu kubalaleli ukuthi bazinakekele, bayithathe serious lento. Siphethe usweet wempilo, usidi wempilo, ama health supplements okuyizakha mzimba enziwe nje ngama fruit, ama veggie, iy'tshalo, ama-herbs, and then asepresentwa ngendlela nje yokuthi usweet uthatha kanjani. Uthatha usweet ubeka phansi kolimo, usuyanciblikala, uya straight egazini, uphantshwe ngama-veins and ugijime umzimba wonke mase beyawudistributor ke, and lokho kwenza ukuthi uqale ke urepair ama-cells, repair ama-tissues, mase uyasiza ama-organs omzimbeni wakho ukuthi asebenze ngendlela okufanele ngabe asebenza ngayo. That's very, very powerful. Yabona ke lonto ke iyasiza impela siqonde si-understand ukuthi ke lo sweet lo uwakhiwe ngani futhi ke ngempela usiza kephi. Obani abantu abangawusebenzisa lo sweet le, abantu abadala, abancane abanjani, mhlawumbe abanaziphi izifo, abadala abanjani, mhlawumbe bese siyangena kuma symptoms angasilekelele kuthenini sigcine sizakala kulo sweet. Ngiyacela nje ukuthi abalaleli baqaphele ukuthi ama-sweet la wenziwe ngama-fruit nama-veggie. So okusho ukuthi wonke umuntu angakwazi ukuwathatha, ngisho umntwana nje omncane awanabo ubungozi. Alright. Abalaleli ngiyacela ukuthi babhekelele uma kungukuthi nje banenkinga kashukela nokuphampeka kwegazi kuyinkinga, amafutha, abanye banenkinga nje yamathambo, ama-joints aba weak, i-cartilage, uthola ukuthi
isiya ngokuphela, baphinde babe nobuhlungu obehla nje ngapha ngemuva okusuka eqolo kwehle ngomlenze amadolo. Abantu ngiyacela nje ukuthi baqaphele lokho. Abanye besilisa ikakhulu sekhona lento ekubizwa nge-prostrate, baba nama-challenges kukhona nalapho. Kuphinde futhi izinso zibaluleke kakhulu emzimbeni wethu. Abantu ababonayo ukuthi izinso zabo zidinga i-support, mababheke and then baconsider ukuthi bawasebenzise lama-health supplements. Sesinenkinga-ke yokuthi sidla ukudla okuningi and then abantu banenkinga yama-ulcers, banenkinga yama-ulcer. Abanye kukhona nale nkinga yokungaboni nje kahle, othola ukuthi bano-glaucoma. Siphinde sibe nenkinga ye-female reproductive system, engizocela ukuthi mhlampe ngithi igxila straight kuma-symptoms akhona okumele abalaleli bawagade. Sinenkinga yokuthi ziningi izinto esidlula kuzona. Abantu mase beyithola ebusuku mabelala bangalali baqwasha ngenxa yokuthi bayathatha babeke. Futhi during the day abantu bayahluleka ukufocusa, kwenza ukuthi bangaperform kahle emsebenzini, abanye bangaperform kahle esikoleni. Lama health supplements ayakwazi ukuthi abantu abasize kuzona zonke nje lezo zimo. That's powerful. That's very, very powerful. Ngiyacabanga njalo ngoba uzibala nje umlaleli ekhaya nawe siyazibona ngiyawadinga, uma ngamena ugogo uyawadinga. Kodwa ke asikhuluma iqiniso ngamaCingwane, ayafuneka nje abekhona ekhaya. Ayadingakala umuntu omndeni nje, ayadingakala and isikhathi esiningi sifuna uku-acta ngoba naku sesisabona inkinga. Mangabe khona sesikubonayo esinako kusiqalile, it's fine, asiwasebenzise kodwa sibe proactive. Uyabona nje sinama-products ahlukene awu-19. So sonke isimo somzimba singakwazi ukuthi sisizakale and akufanele ukuthi sisukume ngoba sesibona inkinga. I mean sinawo even into esimamisa amasosha akho omzimba, i-metabolic system. Ngiyawadla lama-sweet nkosi yami, and umahluko i-belief kuwona iqale kakhulu ngoba sengiwadla ngibona ukuthi ayangisiza, and the minute wawathatha wawasebenzisa, you own that testimony. Akekho umuntu ongakutshela anything that is otherwise. So ngiyaqoquzela abantu ukuthi asiwathatheni lama-nutrients, asiwathatheni lama-health supplements azosinikeza izakhamzimba. And abantu ngiyaqoquzela because abanye bathi inkosi yami ama-prices are high, asibudgetheni as the same way we budget for food, sibudgethela upetrol, sibudgethela ukuya esikoleni, ngoba kubalulekile ukuthi sikubhekelele ukuthi siyaphila. KamaCingwane ke lowo maswidi imlaleli ekhaya musanda uvula umsakazo siqinisekisa ukuthi impela phile ekhaya emzimbeni wakho, ungabe bikho isifo othi mhlasimbe angeke wasizakala kusona. Umuze ukugula nje phuthuma umfonele ubuze ukuthi ke nakho ukugula lapha nabo ubuhlungu kungasizakala yini kule product yamaswidi esesize abantu abaningi ngempela. And ngiyazi KamaCingwane ukuthi especially abantu abanoshukela noma izifo zegazi abaningi basizakele mfowethu, yalekelela ngendlela emanganisayo lo sweet. Yebo, mfundisi baningi kakhulu abantu abasizakalayo, and akuwona amaphilisi lawo, amaswidi ama-health supplements. So uma kungukuthi umuntu unama-reservations, mina ngiphuza iphilisi, cabanga amanzi, cabanga ama-nutrients owadingayo emzimbeni, iwona-ke lawa engikulethele. Baningi kakhulu abantu abasizakalayo, nginama-customer amaningi nje asizakalayo. Engicela ukuthi abalaleli nje ke sigxile nabo, ke sibheke ey'nkingeni zabantu besifazane. Ngibone ukuthi abantu besifazane baningi banenkinga yokopha, okuba yisikhathi eside kakhulu, 7 days and more, and lapho bazithola beney'nhlungu ezibuhlungu kakhulu. Baphinda kwesinye isikhathi baba nesisu esiqumbayo. Mangabe isisu siqumba futhi uthola ukuthi bazithola beya njalo ukochitha amanzi. And then okunye okwenzakalayo kuyaphela nokuzithemba ke mangabe when you go through these things, because kwenza ukuthi ube uncomfortable bawuhlanganyela nabantu. Uthola ukuthi umuntu usezathatha i-leave isikhathi eside emsebenzini ngenxa yokuthi usadlula kulesi simo lesi sokopha, and then omunye uthola ukuthi akasayi nasenkonzweni ngendlela okufanele ngabe uya
ngayo ngenxa yokuthi ulinde ukuthi lesimo sidlule. Lokho kwenza ukuthi kulabo abasebenzayo bagcine phuthelwa amathuba of competing and applying themselves emsebenzini. Abantwana ama-teenagers, they go through a lot mangabe beya nje kuma-menstrual cycles zabo because banama-pains, you know, isikhathi banama-pains amakhulu, lokho kubaphazamisayo even esikoleni. Ngithi abantu size imizimba yabo baconsider ukusebenzisa lama health supplements. And abantu bakhululeke ukuthi bakhulume ngako ngoba impilo yethu lezi zinto ziyenzeka and silapha ukuze abantu bazi ukuthi kukhona usizo. Akuve ingekho right into yokuthi sengizophuthelwa iprayer ngenxa yokuthi ngiyazenyeza ngokuhlanganyela ngenxa yesimo engidlula kusona. Isikhathi esiningi abantu basifazane baze baneyinhlumela, khona lezi inhlumela ezibizwa fibroids. You know, it's abantu besifazane abazinakekele, you know, abaphuthume bawabheke lama symptoms and take actions. A lot of people are going through this, and mangabe ubheka nje uzwa lo nomunye uthulu unayo lento, and isikhathi esiningi especially lokho kwama fibroids abantu bawathola ngenxa yokuthi kade kadokotela kade eyosibhedlela eyobheka something else mase kutholakala lokho. Okusho ukuthini lezimo lezi kwesinye isikhathi ziyacasha singakwazi ukuthi sizibone. So ngiyacela nje ukuthi abantu besifazane bayigade and baphuthume bafune usizo emtholampilo odokotela, and then also nakuthina beze sizokwazi ukuthi sibasupport imizimba yabo ngama supplements. Yayizwa ke indaba mlaleli ekhaya, futhi ke ngiyazi ukuthi khona ithuba lokuthi ke uzenzele imali ngalo leli business leli lama supplement. Mhlasimbe ukhona ongasitshela ngakho kafishane ngaphambi ukuthi sibanikeze inombolo? Yebo, abantu nje abayimisele ngokuthi babe njengami bazofunda kabanzi ngalama swidi, bafunde kabanzi ngemizimba ukuthi performa kanjani, bangangithinta nabo babe yingxenye yayo le business engiyona. And ngiyayigqugquzela ukuthi abantu, you know, before you start selling, you start being part of this business. Dayi wadle lamaswidi uzokhuluma ngento yaziyo. Mangabe sokhuluma ngento yaziye ubona umahluko omkhulu. Baningabe ama customer othola ukuthi bafike ngenxa yokuthi bebe ne condition, and then mase bebona lama health supplements ukuthi enzeni eduze kwabo, bagcina sebetshela nabanye, bagcine sebeya, you know, sebeya supply, and ba supply not because mhlambe bebefuna ibusiness, but it's because babona leli thuba eliyingqayizi vele elisuke selivelile lokuthi ayibo ngasizakala nangomunye udinga usizo, nangomunye mase yamtshela baqale kanjalo ke ibusiness kulula kakhulu. Asibanikeze inombolo. Yes. Ngiyacela nje abalaleli bami abahle kakhulu ukuthi bangithinte. Kwinombolo yocingo ethi 083 276 3097. Yes. Asiphinde. Abalaleli bangithinte kwinombolo yocingo ethi 083 276 3097. Ngiyabonga kakhulu kubalaleli, ngiyabonga calling, ngiyabonga nakuwe msakazi mfundisi. Siyabulela. All right ke usane, how he Sane, get out in Jesus name. Ngamaxikwane amasweet mfoneleke mlale ekhaya, kubalekile ukuze nawe ngempela usizakala. Uma ukude uyakuposela iproduct yakho ungakhathazeki, unendlela nje ezinhle esheshayo ifinyelele kuwena noma ifinyelele ngakini, uyilande ngesitolo sangakini eseduze, ungakhathazeki ke lapho. Uyakwazi ukuthi akuposele okwakho mfonele ku 083276 3097 083276 3097. Asibonga kakhulu kokamacingwane. Thank you. Siyabonga.